Isikhathi mayisimkanje sizozoyisiwe 18 osukwini la namhlanje emsazweni wakhe iZulu FM sivakashelwe ukhokho vula ungqondo ingwevu neyabona nje angazi ngathini wenyanga nomelaphi wendabuko ezweni laseNingizimu Afrika dokotela 2+2 asikwamukele usuku la namhlanje. Awu Nkosi yami umsakazi wami ngiyabingelela kuye emsakazweni omkhulu ngalesikhathi. Waqala wathi uvela laptop. Phela mina ngale ngwavuma. Nginyeza ngicela ngiyachonga mina ngithonga impela ngibuya kaMhlabi yalingana. Ngiyakuzwa ukuthi yebo uma ngithi nje yawu Nkosi yami akusali kuvele kuyingenele khona. Dokotela 2+2 kuthiwa udlula ngapha ngakithi mhlawumbe ulibangisephi ukuvelaphi ngoba undlula ngapha uzosibingelela siyiZulu FM. Nkosi yami kuyahanjwa lo msebenzi lo budokotela besintu uyahlupha. Ubuye uhambela abantu babuye bahambele kuwe. Manje ngihambe ngicheck igulani zami noma labo bantu abaphathekile. Ngihambe ngiyabahlola laba bangakwazi ukuhamba baze bafinyelele kimi. Ukuthi lapha bakhona bona banjani bayaphila kuyalunga yini. Ingakho ke sengithi cha angidlule ngiphakamisa isandla emsakazweni omkhulu. Uma hamba nendlwana dokotela sikhuluma ngo2+2 ngikunikeza u2 minutes ukusichazela u2+2 ngoba soshilo uhamba uhlola izikhulu zakho kodwa ngikunikeke lo 2 minutes ukuchaza u2+2 suka kanjani ubani size sifike. Nkosi yami isigadla senyama lesi safele emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa umakhuluma kwahlula iphoyisa ngithi uyelo waxoshwa imfene ukuthi amxosha aphi ke ngelinye ilanga zokuchazela ngidlule ngiyabingelela kakhulu kubalaleli bomsakazo ngiyabingelela kakhulu ngidlula nje ngithi mina ngomelaphi wendabuko okutholakala lejozini kwaMhlabi yalingana umnikazi wekhubalo umuntu owazi ikhubalo ubusuku nemini umuntu ophethe ukhiye wekhubalo umuntu oxazula inkinga zabantu noma ngabe uluphi uhlobo manje ke ngithi mina ake ngihambe liguli namhlanje kungabi mina abantu bami ngabahambeli angibahambele laba bantu ngibabuke laba balele nalabo bangakwazi ukuyihambela ukuze babone nabo ukuthi nami ngiyabathanda kungabi yimi kuphela lokho elindele bona beze kimi ngoba umuntu umsiza isuke vele kunobudlelwano obakhayo lapho ngakho ke ngithi mina abaphila abantu nginkani. Dokotela 2+2 uma uhambela abantu njengoba ubahambela kusuka mhlawumbe kukhona amadolobha yini ozofikela kuona noma usuke wazi ukuthi nginesiguli sami esiseMelmoth esempangeni esemtuba nginesiguli sami esisolundi sisenquthu usuke uye kusona noma usuke uvakashele amadolobha. Cha angivakashela amadolobha kodwa ngisuke nginesiguli sami endaweni ethile nendaweni ethile manje kuyaye kungihluphe mina ukuthi ngihlezi ngilindele bona bafike kimi ngiyengibahambele mina ngoba wonke umuntu ngiyamsiza ikakhulukazi la ngibheke khona njengamanje kunomuntu bengumsukumisa engahambi manje ngimkhipha ku wheelchair so manje sengiyasondela ngibuka ukuthi uyalulama yini ngokweqiniso ngoba ngifuni mina ukuthi angikhohlise kanti ululama phambi kwami mangasekho kuphinde kuqale phansi manje ngakho ngithi ake ngiyombheka ukuthi kumanje sesambe safika hapi ngingezwa nje fonini bathi uyaphila noma bengathi uyaphila kodwa mangamboni mina ngikhululeke awukhululeke kungcono ngimbone. Dokotela 2+2 kukhona into engake ngayibona kula ma video enanwenza nonhlaka kwinhlaka production noKwajoma futhi awungebele kancane ngifuna nje ukuthi kancane nje ngithi tough kancane nje yamfowethu ayikho iphethe tough kancane nje enkulu wathi tough msakazi ngizoyazi kukhona insizwa la ekhaya isayingasekhaya yebo angifuna uqamba manga uma sikhuluma sithi 2+2 tougher yenziswa kwakho yonke into njengoba uthi tough unyakazo yenziswa kwakho yonke into awukho omncane okhona ekhiki tough usemotweni yebo ngoba hayi phela nami ngihamba ngithafaza indlela yonke the toughest ibaluleke kakhulu. Dokotela musuka la ubheke phi usinikeze nenombolo otholakala kuzona njengodokotela u2+2. Nkosi yami ake ngithi ke inombolo yami abantu Nkosi yami
isamile njalo ithi 072 737 8514 ngoba bayakhumbula abantu namanje ngihlezi ngithi ngashawa enambeni yami engangiyithanda kakhulu sengithi ke mina abantu namanje abaqaphele ukuthi mina ke dokotela u2+2 original angiWhatsApp angiFacebook futhi angifakelwa imali abantu abahlezi bekwazi lokho mina umuntu ngimsiza esephambi kwami konke kuphelele ebusweni bethu siyabonga dokotela 2+2 siyabonga kakhulu siyabonga all right dokotela